Umphakathi unxuse abanikazi bamathilomu ukuthi bahole impi elwa nokudayiswa kokudla okunoshevu. Sikuphoqa ukuthi emagcekeni ethu singoma stand into odayiswayo asiyazi. Umuntu odayisa khona futhi ake senze sure ukuthi ukhona lana ngokulegal not ukuthi ukhona ngoku-illegal. Kamuva nje uSweety onoshevu wadayiselwa intombazanyana eneminyaka eyisithupha nokwaholela ukuthi umphakathi ungene ngodli emathilomu. Thumela iSnowball ingane yafika neSnowball asikho right. Ngoba ilanga lashisa kuyiSaturday ngathi ngizothumela ingane esekupholile ilanga ntambama. Mangithumela ingane ezindala ntambama uyafika umnikazi wesitolo uyayithuka ingane. uDlamini uthi umnikazi wethilomu wadayisela le ntombazanyane uSweety azi kahle ukuthi akuphephile ukuthi iwudle. Uthi wayitshela ukuthi iSnowball asikho right. Umbuzo wami uthi mangabe kuukuthi uthenganeni iSnowball sibolile akakwazi ukusidayisa usigcineleni isitolo. Kusenjalo kwembulwa kwembeswa esibhedlela kowesilisa ngemuva kokudla ama-snacks anoshevu athengwe ethilomu lasendaweni. Umfowethu udle ama-chips atholakala kuwona lezithi ama-tuck shop la esemphakathini wethu. So waphathwa nje isisu and akakwazi ukudla u-week. It's been for 2 days so samhambisa eclinic. Abanikazi balamathilomu bathi bazosebenzisana nomphakathi ukubhekana nalenkinga. That want to sort the problems together. This thing we don't know what happening around here and another problem is also we talk about this thing to sort problems with the communities. Umhlangano uphothulwe ngokuthi umphakathi uthembise ukuvala amanye amathilomu uma lezi zigameko ziqhubeka.